Hallelujah. Jesus. Ungwele, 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 ungwele simakathe. Abashumayeli ngibingelela nje ibandla lonke likaNkulunkulu emini egameni likaJesu. Amen. Izwi ke namhlanje ngifisa ukukhuluma ngalo lithi mame bheka indodana, indodana bheka unyoko. Ngiyacela ke bazalwane sifunde kuJohn 19 uverse 25 no verse 26. Ncwadi kaMvangeli uJohn 19 uverse 26. Ufundeka kanjena ke egameni likaJesu. Kepha kwakumi ngasesiphambanweni sikaJesu unina kanye nodadewabo kanina uMaria umka Cleophas noMaria Magdalena. Kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona wathi kunina, mame bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi, bheka unyoko. Haleluya. Lisho njalo ke izwi lesithathu alisho uJesu esesiphambanweni uthi mayebheka eceleni eqalaza ebuka abantu abakhona eduze kwesiphambano, abantu abaningi abathandayo, abanye akade behamba nabo abasabonakali nangokhalo ukuthi bangakuphi, kodwa uma ngabe bheka kahle kahle ngaphansi kwesiphambano uyabona khona abesifazane abamile bami noyedwa owesilisa ogama lakhe linguJohane. Izwi likaNkulunkulu lona omile nalabo besifazane bathube umfundi uJesu abemthanda kakhulu. Amen. Hallelujah. Ukhulumile kumama uMsimango ngendaba yaseGetsemane. Wathuke wanyuka uJesu njengomkhuba wakhe wayeGetsemane wayokhuleka. Uma yokhuleka akathathanga abantu abaningi kodwa wathatha abantu abethembayo. Hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu uma isazonyukela endaweni yakhe yokuthi useyaqala uyakhuleka, wanyuka noPetru nabanye ababili amadodana kaZebediya. Lo mfundi esikhuluma ngaye namhlanje obonakalayo emesiphambanweni nabesifazane uke wabonakala nawe ndene ehamba noJesu eyokhuleka. Oh yes. Amen. Ngiyathanda namhlanje uma sesimbona lo mfundi ngoba siyathola ukuthi ube uhlobo lomuntu onjani. Lo mfundi uhambe noJesu kumnandi. Lo mfundi uhambe noJesu kufundwa. Lo Jesu nasebuhlungwini siyambona. Engikuthanda kakhulu
ngomlomo kodwa uthi ngimi nawe. Hallelujah. Hallelujah. Ngifisa sibuke into ey'ntathu. Ngifisa simbone lo mfundi emi as a support system. Esupporta laba besifazane ngoba bengenamandla. Ngifisa futhi sibuke submission. Hallelujah. Ngifuna futhi sibuke loyalty. Hallelujah. Loyalty. Ngifuna uzokhuluma ngeloyalty kakhulu namhlanje. Amen. Hallelujah. Ngifisa uzokhuluma ngento ephelile kubantu. Ngifisa uzokhuluma noMaria as a spiritual parent. Kulo mfundi uMaria menibandla. Hallelujah. Lo mfundi emile ezosupport umbono. Hallelujah. Ngifisa uzokhuluma ngesubmission. Umile ezumuntu osubmithile emboneni kaJesu. Ngoba umzwile uJesu ekhuluma ngaleli ivangeli ngathi uthi noma ungasekho Jesu kodwa mina ngizoqhubeka ngime. Bakhona nabazalwane namhlanje bathi noma inceku singasayiboni soqhubeka sime. Bakhona yini abathi noma inceku ngamhlazana idawuni kodwa sizoqhubeka sime siphakamise izandla. Wake waphelelwa amandla uMose bemazela amandla baholile kodwa wake waphelelwa umandla kwathiwa beza amadoda amphakamisa izandla. Hallelujah. Namhlanje ngizothi bakhonani a word of grace abazalwane abathi thina sizoma ngisho umhole phansi kodwa sizoma. Hallelujah. Kulezi insuku sandelwa abazalwane abangafuni ukuphatheka. Kulezi insuku sandelwa abazalwane abacomplainayo. Sandelwa abazalwane abangenzi kodwa bathi ene ngabe kwenziwa ukuthi nokuthi ukuthi abakwenzi. When we support system ungeke ukusho hamba ekhaya uyokhuleka uzobona izinto seyishintshile. Sibona abazalwane abanqane ukukhuluma abanqane ukukhuleka ukwina lokho bayixoxela omunye nomunye umbonile engathi umfundisi wethu akekho right kulezi zinsuku. Hallelujah. Liphi khona lakho la uzoyotshela khona uJehova ukuthi engathi umfundisi wami akekho right. Abafuna ukuphatheka abazalwane obabona ngoba bayaqhophoza bahambe bephuma bengena. Mina nginandaba ukuthi uqhubeka kangakanani enkonzweni. Hlala. Hlala. Hlala samthemba uJesu. uJesu bengengathi ndodana bheka umama ukuba ubenamthembi lo mfundi. Hallelujah. Kodwa ubesemthemba ubehambe naye wambona eseduze kwakhe. Namhlanje umile wamgcina. Hallelujah. Duze wakhe emthimeni. Mina ngifuna abazalwane abazomi banjangasekho. Hallelujah. Uma nisensala nababili nomfundisi. Ngifuna namhlazana ngekho right umfundisi enzeka because ustike naye. Jesus. Hallelujah. Sandelwa abazalwane abafika bekhuluma nomfundi ngomfundisi nabo bafike bakhuluma. Yazi ukuba bishop bekunesikhathi bengizothi umuntu akakasondele kumfundisi wakhe nabanye basuthi bathi mina ngizokuseva. Ngifisa abantu abazokwenza isinqumo namhlanje. Ngifisa abantu abazothi mina ngizoma nawe. Ngizoma nawe namhlanje ubhethile. Ngifihla ihlazo lakho. Hallelujah. Namfundi wami la Jesu enkulu.
Hey!